Sanibonani bafowethu nodadewethu ente nasezantsi South Africa. Bafowethu ake ngiphinde ngikhulume la. Angenake umuntu othanda kakhulu ukukhuluma la ko Facebook. Impi yo Facebook angisebenzi mina. Kodwa kuyafika ukuthi angenze le video. Labafana bamgqumeni abamsungijwayela kabi. Cela ukuphinda. Bafana bamgqumeni ikakhulukazi wena lokho ngathi slender. Ungcono lokho kunye kuyifull bhaqaza lokho kukhuluphela kasho lutho. Kodwa musana ukungijwayela kabi. Angiculi mina. Yabo? Angiculi mina ngiyalapha musana ukungijwayela kabi. Mangabe nifuna umzimkhalimali uthola eThekwini lapho engihlala khona ekhaya kwaNongoma. Futhi manifuna ukubona into enifuna ukuyibona ngizonibonisa mina nginayo inkinga. Musanda ukungijwayela amasimo. Angiyena umuntu othanda inhlamba kodwa lento iyanginyanyisa. Imali elokhuziwe le. Imali ayinwayo le. Ale namba ngekhondo manje khathele. Ngokuthenga nje ifortune ngemali ngesikwenito. Senibona nengcono nokudlula amasimo. Musana ungijwayela kabi bafana bami. Musanda ungijwayela kabi. Hola. Sanibonani bafowethu, sanibonani uJezekhulu onibingelelayo. Ngiyambingelela namhlanje ngifuna ukunitshela ukuthi lenhlonipho enginayo yafakwa yagcika ngenduku ngoswazi yabo. Akase umusa kudlamini eqhamuke efuna ukuqeda lenhlonipho kwasetshenzwa kangaka ifakwa la kumina ngoba yona ngathi ke angizukubekezelela lokho akwenzayo. Kusukela namhlanje nazi ukuthi igama lami umzimba ukhala imali yangempela, hayi le mali le yokukhandwa yabo. Ngoba kuhlukene nokugqoka imali yabo, njengoba ngigqoka into eyibizayo ngigqoka imali ukuthi mase ngiyifaka ngamaphepha kusengenaphi kudlamini ngasho. Lalela ke mkhulu, sizohubhana ke mngani wami emarenkeni la uhamba khona kobox akuphi la uhamba dayisa khona imbiza, wazi ukuthi iJezekhulu izofika libe phezulu kwakho. Hlukana nalento yenza baba umdala usungiqedela inhlonipho yafaka ngenkani.